Okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani wasezibindini uthi asibamangazi isinqumo esikhishwe inkantolo yomthethosisekelo ngombango wesihlalo sobukhosi. NgoLwesihlanu inkantolo yomthethosisekelo yakhipha isinqumo esivuna iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini embangweni wesihlalo. Udaba lwalufakwe kule nkantolo enkulu kunazo zonke uhlangothi olweseka umntwana uSimakade emva kokwehluleka ezinkantolo ezahlukene nokukhona kuyo eyokwedluliswa kwezinqumo zamacala eBloemfontein. Umntwana wasezibindini uthi lesinqumo siwukunqoba kozinzo esizweni samaZulu. Akukho nokuncane okusimangazayo esinqumeni senkantolo yomthethosisekelo sangomhla ka-20 kuFebhuwari ngo-2026. Njengekati elimhlophe ehlungwini, kwakuvele kucace bha ukuthi lowo oyolandela ezinyathelweni zikaMdlokombane yindodana yakhe iSilo uMisuzulu, uSinqobile kaZwelithini. Yebo-ke kwaba khona ukungaboni ngasolinye ngoba singabantu abahlonipha umthethosisekelo nabantu boxolo savuma ukwehla senyuka nezinkantolo. Kodwa ukusuka ngomhla ka-14 kuMeyi ngo-2021 yahlonzwa inkosi ngendlela eyayifanele ngokulandela isiko elifanele